Angazi no ungasivulela uIsaiah chapter number 30 verse 21 usiqale B wakhona. Isaiah 30 verse 21 B. Isaiah chapter 30 verse 21. Yes. Nezindlebe zakho ziyakho. Ufunda uB wakhona ku A loyo. Nansi indlela. Khona lapha uB kodwa. Oh. Yes. Nansi indlela. Iyafunda kanjalo. Nansi indlela. Nansi indlela. Hambani ngayo. Hambani ngayo. Noma niphambuka ngokweso kunene. Noma niphambuka ngakwesokhohlo. uIsaiah lo uthi nansi indlela. Uqhubeka kuye 35 from verse 8 uB u35. Angithi 31 u39 iya chapter 35. Ufunda uB wakhona. Verse 8. uB wakhona. Chapter 35 verse 8. Yes. Ongcolile. uB yes. Yes. Ongcolileyo akayuhamba ngayo. Kepha iyakuba ngeyabantu bakhe. Awufunde kancane ngasenhlake. Ufuna ukuthi abahamba ngayo beduka. Abahamba ngayo noma beyiziwula abayukuduka kuyo. Amen. Hallelujah. Abahamba ngayo from chapter number 30 uthi nansi indlela. Ungazathi uyikhomba. Hallelujah. Umprofeti lo wayikhuluma lento usele 500 years kufika uJesu. Hallelujah. Kwase kusele 500 years kufika uJesu. If ungaya ku 50 number 3 uzozwa ukuthi lo muntu wayekwenye 11. Hallelujah. Enye izinto esimbiza ngazo ukuthi is a great prophet. Hallelujah. A great prophet ngokwencwadi yakhe and ngoprofeta kwakhe kuhlezi ku straight akukho ongaze ukusole kukho. Uyayikhomba kodwa uJesu akafika ukuthi nansi indlela hambani ngayo. Nansi indlela obekumele niyithathe hambani ngayo. Indlela uMkristu Jesu usho akafiki. Hallelujah. Usezothi ku 35 from verse chapter verse 8b uthi ohamba ngayo akasoze aduka noma ngabe uyisiwula kanganani kodwa ngeke azaduke. Hallelujah. No, hallelujah. Asa verse ukuthi le ndlela ekhulumayo indlela yomendo. Hallelujah. Uma sila sisemendweni. Hallelujah. Uma sila asikho emshadweni. Kodwa sisendleleni yomendo imarriage sibuyo. Akusiyi wedding. Kodwa sisendleleni engumendo ithi noma oyisula ngeke duke. Noma ngabe awuyanga esikoleni kodwa bohamba ngale ndlela ngeke uzuduke. Hallelujah. Ngoba le ndlela indlela neqiniso. Indlela ibhodi elikhombayo ukuthi siyaphi. Uma uzohamba ngebhodi ngeke uzufike. Hallelujah. Ngeke uzuduke uyozufike la uyakhona. Ngoba wena kwinavigate ufika ubhali iaddress yala uyakhona. Inavigate izokuhola uyozufika la uyakhona. Nansi indlela hambani ngayo. Noma uyisiwula noma ungayanga esikoleni kodwa ngeke uzuduke. Akusiyi indlela yabantu abafundile. Ngoba noma ungafundile mawuzohamba ngale ndlela ngeke uzuduke. Hallelujah. Nansi indlela abahamba ngayo abasoze baduka noma ngaba bafundile kanganani kodwa bahamba ngayo. Mina ngiyabona umuntu esefika evangeleni kaKristu Jesu ngoba khona umkhulu ngasekhaya nomunye ugogo wangasekhaya abakaze baya esikoleni. Hallelujah. Kodwa abanede basindiswa babekutshela ngisho babengalifundi ngisho ukulifundi iBhayibheli bethi ngicela ungivulele uIsaiah 30 akutshelela kuqala athi nansi indlela angakaza esikoleni ngoba uhamba ngale ndlela akasoze aduka noma ngabe uyanga esikoleni noma ngabe ufundanga kodwa akasoze aduka. Hallelujah. Bakhona abantu ababengafundile kodwa abanede bafika kwivangeli kaKristu Jesu
bakutshela ivesi bengalifundanga. Amen. Hallelujah. Asazi ukuthi ubani obafundisa ngoba uNkulunkulu uyayifundisela yena. Ngoba kulendlela asoza aduka namini. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Inavigator even ngisho mawubhalile ukuthi yakuphi. Ngisho wena ungawudlula lo mgwaqo. Hallelujah. Kanti kumele uthathe u-left before wathatha u-left after. Ngoba unga-understandanga lento ithi in 500 kilometers, in 2 kilometers. Wanga-understanda leyo nto. Hallelujah. Waze wadlula kulo 500. Wafinyelela ngaphambili. Uma sokufika ngaphambili kulungile ngisho usulapha. Izosho kulungile ngena lapha. Kodwa njengamanje thatha u-right ukuze ikhiphele ku-left. Noma ngabe usudukile kodwa wena buyela ku-right one. Nasi indlela ngeke uzuduka. Hallelujah. Nasi indlela. Ohamba ngayo ngasoze aduka. Ngisho kungafika isitha namuhla sikukhiphe kule ndlela kodwa ngaphambili ngizofika ibhodi lisakhona lithi ahanjwa la sihamba la ukuze sifinyelele nansi indlela. Hallelujah. Ohamba ngayo akasoze aduka. Wayithatha uJohn indlela wrong. Hallelujah. Hallelujah. Wayithatha uJohn ngenxa wathatha wrong. Washo ukuthi ngoba ethathe wrong indlela angabimyisela lepha uNkulunkulu waletha transport. Ngoba uKristu Jesu uba i-transport. uKristu Jesu waba i-transport uJohn. Hallelujah. Waphenduka wayinhlanzi. Loyo kwakuJesu. Owayezomkhombisa indlela nansi indlela. Hallelujah. Nansi indlela. Wamthatha wamtransport. Uzubona ukuthi uJohn waye indlela eright emyisa ephileni. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli wajikela eceleni wahamba wayokhokha ekhokhela umkhumbi obuzomyisa eNtalashishi. Bonke abaduka endleleni bayakhokha. Ungahambi ngendlela uyakhokha. Uhlola nje uqala 100 rand. Uqala nje ubheka indaba zakho 100 rand. Uhamba nje uyofuna indaba zakho uyaqala uyakhokha. Bonke abangekho endleleni bayakhokha. Uyakhokha uyoze ugugi iphakethe iphele nyayimana. Hallelujah. Yakhokhisa even ngisho ukujona kuyakhokhisa. Yabona abantu abazana anamuhla azi ukuthi bayithandane nawe asekuyilotho. Thandane nawe namuhla kusasa ibirthday yakhe ngiyazalwa kufuneka ukhokhe ukhiphe imali. Kuyakhokhisa. Hallelujah. How can you thandane nawe nje izolo ibirthday yakhe sikusasa? Hallelujah. Uqala imali kumfana kuyisichitho. Laliwa kangaka nje ifunana nemali nami nje ngithanda nomuntu ongifunana nemali. Amen. Mina ngathanda nophindi ngingasebenzini. Aza afune imali yami kuba wayifuna azoba we. Awuzodla phansi. Hallelujah. Uyakhokhwa. Wasuka endleleni kuyakhokhwa. Hallelujah. Wasuka endleleni kuyakhokhwa. uJohn lithi iBhayibheli wakhipha imali yakhe ephaketheni. Wayizohamba for free uNkulunkulu emthuma. Hallelujah. Washo ukuthi akafuna ukulalela uNkulunkulu. Wakhetha ukukhipha imali. Wakhokhela umkhumbi. Noma esasemkhumbini washo ukuthi noma esephakathi emkhumbini nansi indlela. Yaqala umkhumbi wazika. Mhlawumbe kwakho inkinga singabe uyaqala umkhumbi yazikisi because usukile endleleni kaNkulunkulu. Ngoba bonke abangekho uNkulunkulu kuyakhokhwa. Hallelujah. Amen. Yabo nje akekho umuntu ayikho inyanga ebethela ngo500 rand. Amen. Ukubethela nje 5000 rand. Hey babithi.
Hallelujah. Angithi ngoba ukho endleleni uzongaboni noma sikutshela uzongaboni lo 5000 rand uzohamba futhi uyoboleka kumashonisa ngoba usathana ufuna njalo hlezi useyikingini. Hallelujah. Angithi ufuna 500 rand wenyanga uyahamba kumashonisa futhi lo 500 rand lo 5000 rand uzozala ukhipha futhi u10,000 rand uningi ngoba usathana ufuna ukukhokhisa. Hallelujah. Ufuna uzulele esibhedlela. Ingqondo ziphitheke ungasazi uthatha nhlanzi nayo la imali yakhula ngapha. Hallelujah. Kuyakhokhwa nansi ngene. Hallelujah. Ngokuqanileyo nje uJesu uthi nansi ngene uma nihambe nami nginkombandlela. Hallelujah. Amen. Ngedirection yaNkulunkulu uma nihambe ngale direction ngeke niduke uma ningahamba ngale direction ngeke nilahleke. Hallelujah. Amen. Nansi ndlela. Hambani ngayo. Amen. Noma ngabe umuntu akafundile kodwa ngasoza lahleka. Ngaye uKristu Jesu waseduke. Nansi ndlela. Hambani ngayo. Amen. Hallelujah. Amen. Nansi ndlela. Hambani ngayo. Akudingeki ngisho theology la. Hallelujah. Awuyi nangokuthi uhlonishwa kangakanani endaweni ohlala kuyo. Awuyi ngokuthi ubizwa ngekhansela. Awuyi ngokuthi uganothisha. Hallelujah. Amen. Akusebenzi nangesikhundla kuso. Amen. Hallelujah. Kodwa bahamba ngayo abaduki. Hallelujah. Amen. Nansi ndlela. Hambani nayo. Amen. Uyiziyazisho ukuthi mina ngiyindlela. Mina ngiyindlela. Angithi uphendula uPeter ngale ku chapter number 30. Amen. Uphendula uba uPhilip lo ubalo. Ku verse number 5. Incwadi kaJohn 14. Amen. Uphendula Thomas. Utheni uThomas verse 5. uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona. Into yokuqala uthini Thomas uthi, Nkosi, asiyazi what direction, asazi nokuthi uya kuphike. Siyezwa nokuthi uyahamba. Hallelujah. Siyezwa lokuthi uyahamba. Uke wamtshela uPeter ufunde from verse 36 chapter 13. Chapter 13. Yeah, verse 36. uSimon Petru wathi kuye, Nkosi, uyangaphi na? Yes. uJesu waphendula wathi, lapho ngiya khona ungengilandeli kalokho, kepha uya kungilandela kamuva. Njengamanje awuzukungilandela. Kodwa later on wena uzakungilandela la ngiyakhona. Yes. Wathi kuye uPetru, Nkosi, ngingekulandele kalokho ngani na? Ngiza kudela ukuphila kwami ngenxa yakho. uJesu waphendula wathi, Angithi amuzi uPeter uthi ngaze ngilahlekelwe ukuphila kwami ngaze ngife. Kodwa mina ngeke ngisuke kuwe. Mina ngeke ngivume ukuthi ungishiye la. Hallelujah. La oyakhona nami ngiyakhona. Hallelujah. Ngoba uPeter we understand ukuthi uKristu ukuphila. Hallelujah. Ukhona la asho khona ngithi nganoma chapter number 9 la asho khona uPeter athi la uyakhona nami ngiyakhona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngoba understand ukuthi ngaphandle kaKristu Jesu asinayo indlela. Awufundeke lo verse 5. Verse 5. uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona. Yes. Siyazi kanjani indlela na? uJesu waphendula kuye wathi, mina ngiyindlela neqiniso. We Peter. We Thomas. Into angabukhona kufanele ngabe worried ukuthi awuyazi indlela.
makukhona mina ukhona yonke into. Ungayifuni ezinye izinto kwezinye indawo. Uthi mina ngiyindlela. Mina ngiyiqiniso. Mina ngikuphila. Okholwa yimi akasoze abhubha. Hallelujah. Khona isho uJesu lapho. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Angazi ukuthi unayiphi indlela, kodwa akakho ongeza kubaba ngaphandle kwami. Angazi ukuthi iphi indlela ukuyibona ingcono kunoJesu. Angazi ukuthi kupha okunye ukuphila, kodwa akakho ongeza kubaba ngaphandle kwami. Asinayo enye indlela eya kuNkulunkulu. Hallelujah. Ayikho enye indlela eya kuNkulunkulu, ayisoze yabakhona. Noma ngabe ngaphila inkulungwane, noma ngabe ngasukuma ishosha, ayikho enye indlela eza kuNkulunkulu ngaphandle kukaKristu Jesu. Uma ngabe ufuna ukuya kuNkulunkulu, uyazana noKristu Jesu kuqala. Hallelujah. Ayikho enye indlela. Hallelujah. Ayikho enye indlela. Iqiniso lokuqala nansi indlela. Siye eqinisweni lesibili. Iqiniso. Hallelujah. Angazi noma ngasivulela uJohn 8 verse 32. Mina ngiyindlela leqiniso. Point number 2, iqiniso. John chapter 8 verse 32. Yes. Niyakulazi iqiniso. Yeah. Neqiniso liyakunikhulula. Awufunde ngasehla. Verse 31. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholile nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Uma nimi ezulami. Uma nimi ezulami. Nina nizoba abafundi bami isibili. Hallelujah. Uma ezwini lika